singenza mase sibuya nomthabela singamfici. Hayi maningi amathuthi. Sekuze kwantwele, sekuyantwele izansi. Cha. Hey noma singahlala ezitezi mase sishisa impepho siyadika. Ngiyahlale kuba la khona. Siwathina amadlozi la. Yabona ngoba ngathi alaba abanye uthwasa angibafaki bakhona abanye. Kodwa manje lo uyena omdala. Uyena okufanele bekhona kakhulu. Ukwenzela ukuthi afunde umsebenzi ngifuna ukuthi lo mdala kube uyena ofunda kakhulu. Ukuze ezokwazi ukufika wenze nasesikolweni sakhe naye. Wenze ngendlela okufanele awenze ngayo. Makhosi amakhulu. Siyakhuleka ke bontombela omahlombe angazithi udlulahlele ngokuyiphangela. Siyakhuleka nani bomgenga bomlondo nodungandaba. Siyakhuleka nani bomswelo zikode sikhuleka kosha ngandaba umthetho sondaba ezithoka namagwana. Sikhuleka komdletshe umsindazo ngoma nabafuthi babantu befuye inkomo mathonga amadala. Sikhuleka emakhosi akulu litho makhosi amakhulu. Lenyanga eqala umkhuphe abantu abadala kokhatha sibuye sotobe. Sikhuleke nasethongweni lako khumalo umuntu ngumzikazi amashwana phansi amhlaba yalingana makhosi amakhulu. Thonga lenyanga yangilapha ngikhuphe umsebenzi abadala lezengiphuthudisa makhosi amakhulu. Angikhuleke nakulona kithonga lo mntwana wedlozi lapha mngweni makhosi amakhulu. Akomkhizo okhabazela ucabeka ihlandla omumba omhlophe wakanye masiswini ongunezi makhosi amakhulu. Amanendlu nje inkuza kontulo umphembo ogodide. Cha abantu abadala ngithi nginibikele bogogo nomkhulu. Ngixolise ngiyaxolisa ngiyanqenqeza kakhulu mina. Ukuthi nibone ubuxhakaxhaka kwamakhamera esikoleni senu. Kunesimo lapha abantu abadala njengoba kunekhehle lafika ligula lapha linedliso. La sikhipha wonke ke lamanyundulu lawakhipha. Manje labafana beza nalibuxhafaxhafa. Mabeza nobuxhafaxhafa kunabantu abahluphekile izwe lonkana. Abebebhekile lento yalapha abafana engayazi kahle ke nami. Bathi angazi bathi yini ke komkhulu ngenzela ukuthi nginichazele abantu abadala ningaqombi niqalekise. Manje abantu ke base beba nezinto eziningi abafuna ukuzazi ke kanti uhambo lukaMkhulu luyaqhubeka kodwa ngathi ngiya ekuliphetheni. Siyaphuma ke manje ngicela ningaqombi niqalekise ngalezi izixhafaxhafa zamakhamera antobozile kodwa ngoba umgonqo sithekile ngiyathemba ukuthi ngeke nize nedinwe abantu abadala. Siyahamba nomkhulu manje siyomgeza simhlambulule ukuthi wonke amathunzi amaba kade ehlezi kuye ahambe nawo ahambe namanzi umkhulu abe muhle abe mhlophe ngaphambi kokuba siyothinta ikhaya. Siyacela ke bogogo nomkhulu nihambe nathi manje nginamandaba. Ningasali lapha. Kufanele sithathe amabutho wekhwaze. Ngicela ungavezwe ekhehla la, ungavezi la. Naka. Samba nalaka abafana bomoya ke sobe sibasebenzise ngokuthi umkhulu sikhwifu kwenze ukuthi lo mntwana lo aye ukudlala ngekhehla ngalendlela adlala ngayo Nkosi yami. Madoda amakhulu asilike nani Nkosi yami siyasebenza. Sizodinga izinto esidinga mangabe sibethela wemkhizi uyifake ebasket siyahamba nawe. Uyazi ukuthi kufanele ufunde umsebenzi wena usuyahamba. Bazosala laba abanye kodwa uyahamba. Ngicishile impepho sisiyahamba ke bonke. Abeniphuma khabazobhekisa bazovuma kunamakhamera. Okay. Sasicela ukuthi niphume namakhamera ukuze sizokwazi ukukhipha imithi ngoba angeke sikwazi ukuvula umgoqo ngamakhamera. Hayi. Senishile. Hayi siyamlandela mfuthu uyangalinda nje umkhulu lapha ekalini. All right. Semini kanje angiyenzi lento ngalesikhathi mina abantu bebadila ngalinje. Siyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Siyaxolisa. Okay. Ngicela ukubuza ukuthi senza kanjani umkhulu soqhubeka simveze ukubona ubuxhafaxhafa bendokuzana. Nimveze geze. Senze lapha. Yazi bengikade ngithi lo mpano wokuthi umuzi usangene ekhanda kodwa ngathi wena usangene kakhulu.
Akekho umuntu ongavezela izwe lonke leli umhlaba wonke egeza enqunu. Nangolimi nje leli lesilungu lezinto ezifundwayo. Akekho umuntu ongavezwa enqunu, eswetshulwe nje enqunu. Mawukuthi kuyaphotha ivezana, ningasiveza nje sizehlela siyibhekela khona ezantsi. Hayi ukuthi niveza umkhulu egeza. Njengoba ngangishilo nakumuzi ngamtshela akakutshelanga ngani mfana wami ukuthi mina amakhamera kahlahla ngiwafuna. Ngabe akazwana nabo. Odayi. Kuyazwakala ngiyacabanga ukuthi nababukeli bazokhona ukuthi be-understand since usuyibekile kanjani. Oh. Hayi. Okay. Soba. Okay. Ngiyacela uzobathatha behla bekhona. Then ke sobona senze njani after that. Hayi, Nkosi yami. Ngothiwa umthabela bamletha la naye. Ophuma zonke lezibili boca bamfaka zona. Wonke lo dota bamfaka wona yabo lapha. Bezongena nje ethi Yogqiba manje ikhonkwane lezi ayifakile egcekeni zizofakwa uyena mkhulu ngicela ungaphatheki kabi ukuthi akwenzi mina phela laba abantwana basifana nokuthi basesikoleni bayafunda kodwa nje mkhulu wena usukhululekile kusukela manje umuntu Nkosi yami waqhamuka mkhulu Nkosi yami mkhulu ngicela uzethembe mkhulu uthembe nento engiyenze kuwe Nkosi yami ithembe into engiyenze kuwe mkhulu angeke azabe uyaphinda kwenze lutho sawubona yaphila Hello. yaphila Ngiyaphila. ngwazwa noma umuhle yibo namhlanje right kodwa Kwenze njani? awusondele mkhulu hayi mkhulu namhlanje ngifuna ugeqa amagoli usicabisa umuntu nomuntu na nekukuvezeke lokho singakuzwa thina ngawe wena ungakwenzi hayi angisamdingi nje lapha nahambe samdingi Kwenze njani? hayi angisafuni Cha sengixaka ukuthi ngifica abantu kodwa awukazi uzukhulume nami. Ukuthi ungitshele hayi ke. angizange sithole uzangapha phezulu kwami azange sithole isikhathi sokuthi ngitshele ubuvele ungekho nje Ayikho inkinga uma ukuthi usuthatha isinqumo sokuthi awumdingi.
Vele-ke nje nomoya wami ubuvele ungitshela ukuthi mhlawumbe khona into embi engizoyizwa noma into enjani. Anginankinga. Hayi ngcono. Ngicabanga ukuthi uzwile-ke sisi. Ayikho inkinga. Njengoba umkhulu esho kanjeni awukwazi vele uqhubeka uhlale ngekhaya. Lo muntu nomndeni ney'ngane zakhe. Hayi ngiyena ngithathe into zami ngihambe. Awu cha. Singakujabulela lokho sisi. Mkhulu uthi usukhululekile. Yeah. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngizoke ngidlulise mhlambe-ke isikhashana ngithumele ngizocela Nkosi yami nimbheke phela umkhulu ukuthi isimo sakhe siba kanjani. Ngabe ekhaya baqhuba kahle bahleli kahle ni ngoba ayi ngiyakubona namhlanje uma wehlisile mntanami kodwa yangeke uthembi kahle ngoba ayuke walidonsa leli khehla leli ngekhala. Buka namanje usammoyizelela mntu mkhulu. Yadlala phela kucatshene bakithi. Ayi namuhla ke usho muhle nokuba muhle ke namuhla. Yazi akaphuzile. Uyena nje. Sengibona nobuhle futhi ngangakubona ubuhle ngoba wayelo. Lento yathatha umthabelo. Hayi bakithi ngiyabona mkhulu ukuthi wawuthathwe yini hayi. Khona intokazi le. Khona yabona nje namhlanje ngibona nokuthi anti imiso kwebhodlela. Kodwa akasisekho lapho mkhulu usuyathola amanye amabhodlela alingana nawe. Uyeke izingane ezincane. Aqothula imali izingane ezincane. Buka usuzokwazi nohambe uyogunda nekhanda ke nje manje ukube yikhehla nje sentweni uzosithola nokusakaza ukukhokhoba ngiyadlala mkhulu. Uyaqoqa nothwasa lapha bakithi hayi ngicabanga ukuthi mina nalaba abebe emakhadi behlupha bengibelesele ngama calls. Kwenzekani gogo umkhulu niyambona usizakele. Ngicabanga ukuthi sisi mhlambe ngicela sebenze nyama. Ngicela uqoqe impahla zakho nje sibe neshort sami umkhulu ukhululekile yabo. Njengokusho kwakho umkhulu angazi. Mkhulu ubona kanjani wena? Yeah. Hayi mkhulu wamtshela. Ngiyathenga ngoba sengimtshela ngiyamthemba usezwile manje. Ngitshele nemkhulu uthi tshele nje ukhiphe konke ungaphakathi kuwena. Yayi impahla sithatha impahla zakho. Kusukela namhlanje. Hayi ngicabanga ukuthi mkhulu athathe impahla zakhe enzeni. Hayi cha siyabonga bengizothatha impahla manje nganomthi akayithathe nihlale endlini noma kwenzekeni. Hayi ngoba nasendlini wemkhulu hayi ngoba singangeni ngoba kunjani uyabona ingoba yena wayesiyale ngokuthi singangeni endlini. Siyahlonipha kwelasemntuba. Okay cha into engilethe la kwaJabula uJuli namhlanje uzobonga nje oqala isupport engiyithole kubaphathi bami ngiphinde futhi ngizoxolisa. Ngiyabonga kakhulu nanokuthi banginikezile i-second chance. Ngicabanga ukuthi ngeke ngize ngalanda kakhulu ngodaba oluke lenzeka empilweni yami phakathi kwami ne2K bayalazi. Kodwa ke ngifisa ukuveza ukuthi ngizoxolisa qala because noma sebenginikezile abaphathi ithuba lokuthi ngibuye ngizosebenza but ngibone kungekuhle ukuthi ngivele bengibonise ngithi boom nje ngizosebenza but ngingazanga ukuthi bona bangixolele but kubalekile ukuthi ngiphinde ngizoxolisa kubabukeli because ngumuntu wabantu futhi ngiphila nabantu emphakathini kuphi nakuphi ngiyadibana nabantu siyazi ukuthi abaningi baphoxekile ngesenzo abasibonayo. Kodwa ke engifuna ukukuveza ukuthi kwangenhloso kwakuthi phela into eyakhiwe bayazi abantu abakhulile emakhaya even asambe ileli 2K bafethu uphiwe Vincent bafethu ngiyacela if umusha kule channel do the right thing bafethu subscribe ku channel uhambe ku TikTok uphinde futhi ufollow na ku Facebook ufollow iJabula uJuli TV. Namhlanje bafethu size ngodaba likamkhulu and I'm 100% sure ukuthi today ngiyacabanga ukuthi kokugcina and siyazi Nkosi yami ukuthi sithathe isikhathi eside ayikho Nkosi yami into nathi besingayenza yabo ayikho into ebizengenzeka ukuthi mhlambe isheshe lento le ngoba nani nibonile ukuthi ekugcina u2K senze njani wagcina senze njani nathi ke sagcina sesenze njani umkhulu sagcina sesikwazile ukuthi simthathe sambe naye umkhulu wagcina eseze
kugobela kumakhosi lo nimaziyo lo wasiza yena umkhulu wazi wathi kuselidliso la ngaphansi wathi. So namhlanje sowenze njani? Sizomlanda umkhulu sesizwa-ke nempilo ukuthi unjani. Asambe. Yo. Usuku lube lude. Manje inkosi yami lapho ngimahlanti kanjani ekhanda. Sanibona. Sanibona. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyaphila nathi. Angazi inkosi yami, angazi noma sheshe safika yini. Kodwa-ke angani noma ngikhuluma nomuntu oright yini. Angani noma ngikhuluma nomuntu oright yini inkosi yami. Yebo sizekeni impela. Khehla lami. Uyaphila kodwa mkhulu. Yebo. Hayi khehla lami yazi umqimane namhlanje ngiyabona nami ukuthi yazi wahlale ngathi ubaba umuzi umbone urelax amnandi kanjani. Sanibona. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyaphila nathi. Inkosi yami ngiyazi ukuthi kathi umkhulu elethwa walethwa abanye abantu, mina ngihlele emotweni ngibhizi na something. Igama uphiwe yena. Ngisebenza Jabulo Jule TV since umfowethu waba nenkinga. Aba nenkinga yani? Waba nenkinga u2K wamenzakalisa wagcina naye wakhe. So into kanjalo nje ngazi ngayibeka kanjani but nje yena umuzi Mthabela wagcina sephelela kuyena u2K nangenhlanhla agcina sikwazile ukuthi simsize. Hayi nini. Hayi njalo nje. Injalo nje impela. Ngicela ukubuza Nkosi yami ukuthi umkhulu usesisimene esikanjani since umuntu owashiwa umuntu ovele uzolashwa la. Umkhulu ngingasho nje ngithi mina useluleme manje. Ululeme umkhulu ngoba kuke kwaba nomsindo omningi usuke wenzeka. Kwase kuphoqeleka ukuthi umkhulu bese egcine eza ngapha. Ezoqedelela ngoba kwayena ukuthi avumele yonke le nto kusho kwakungaphumile kahle okunye kwaphuma kwangaphezulu kwase kusala lokho kocansi-ke. Hayi ke sengike ngamlahla-ke kodwa nje into engiyibonayo ngathi kudinga ukuthi ngathi angagezwa ngoba phela zonke lezi zinto zifika namathunzi. Zifika namathunzi kuye-ke besimeswe yiwo ngamandla nanokuthi-ke ngibhizi kakhulu isikhathi angisitholi. Ingakho ngiyacabanga ukuthi ngakho nabaphathi beJabulo Jule bagcina umuzi Mthabela bemthatha bemusa komunye owenza umsebenzi ocishe ufane nowakho. Ngoba wasizwa khona lapho. Usesizakele. Usesizakele inkosi yami sekusene ukuthi emshaya amathashapa ambala abuyele emsebenzini. Naye wasegaxele kuleli 2K. Vele wagaxela nje. Ngathi ngiyafika nje ngamfica sengikhohla ngani noma wayexubha noma wayenzani khona into ayenza kodwa. Yikho ngiyayibona-ke lena. Hayi mina ngifile izingcingo. Kanti bayeza nababuke lapha emakhaya. Bengithi nje ngizoke nginithinte niuJabulo Jule nginitshela ukuthi hayibo ngaze nganenkinga. Abantu phela manje bafonela mina bayangibuza ukuthi kwenzekani manje leli 2K selithatha lo mfana. Yazi angazi ukuthi ngizothini kubo ngoba phela okunye nizange nisangi-update mina ngibone ngomkhulu nje sebuyela ukuthi uzosizwa-ke kulokho okunye ngingenayo i-update egcwele ukuthi kwenzakalani. Ngisho ukuthi bese bebona le ndaba kaMuzi. Wenza iphutha usasondele kuleli 2K ngoba nganginitshelile ngathi lo mntwana akalungile. Nganitshela futhi nokuthi kuningi ofuneka sikufeze ngobaba. Uyabo okuyizona zonke-ke izinto lokho kodwa ngijabule kabi mangabe ngibona umkhulu efika ngase-ke sike sathi kumnye impela nothwasa wami lo. Yazi uyambona ukuthi ade ngimncoma nje ngisho ukuthi mkhulu yazi ukhulileka mna. Yabona-ke kodwa emva kwalokho hayi Nkosi yami angeke sabuyela kuleli 2K. Yona imiqhafazo yeni le angifuni uqamba manga ngiyithandisisi. Ngicabanga ukuthi lokho niyakwazi angiyithandisisi imiqhafazo yeni kodwa-ke njawo ngiyacabanga ukuthi abantu abebekhathazeke ngendaba kaMkhulu sengingavumela lokho ukuthi bayafisa ukubona ukuthi kuphelelaphi indaba yakhe Nkosi yami.
bayafisa ngoba cha iy'ncingo bengiyithola bakwethu yini ke nangifaka enkingeni kodwa-ke ngoba-ke sekuyalunga mkhulu uyabatshela kodwa ukuthi sike sathi ukukunyukunya nothwasa sizama ukukhipha phela leli iso locansi. Yeah. Bakithi. Hayi mkhulu hayi uyambotha Awu right. sekusele ukuyogeza mkhulu kuphela usuyageza nje bese ukhululeke uye ekhaya yoba indaba yakho-ke isiphelile angeke uze uphinde ngoba manje into edala ukuthi ngifuna ngathi angawugezwa ikhona nendawo yokumlandelisa ngey'lwanyana le ubone ngathi kuke kwangathi kuyabhalansa kwangathi umkhulu usanalo uthanjwana le-2K. Uyakhulume ngalo mhlampe ngenkathi saqhamuka namanje into kanjalo. Hayi manje akasakhulumi ngalo kodwa ngithi uyakhumbula ukuthi emva kokuphalaza uke wangathi uyabhalansa nalo uyabona. Ngiyakhumbula inkathi nimphalazisa nawe umuzi Mthabele noma usho lokho kamuzi Mthabele noma usho lokho kamanje. Khathi simphalazisa nomuzi Mthabele la waphalaza impela kodwa emva kwalokho wangathi uyabhalansa angathi usenalo uthanjwana laleli 2K uyabo. Bekusho khona ukuthi safuneka kukhishwe nangesimo sesilwane simkhiphile-ke kanjalo into esele yikho nje ukuthi simgezeke simhlambulule abuyele esimeni sakhe amathunzi lawo ngoba usenalamathunzi ade ngimbuka nje ukuthi hayi khona kusekhona okuyinkungwane ufuneke kusuke kodwa ngoba sizoya emfuleni sothi kumfaka amanzini simfaka ibhafu uzogezeka abe muhle nalabantu bebekhathazekile bakuthi webantu beningibuza apha emakhaya ngiyathemba niphendulekile umfana wenu akekho ke lo wayeletha umkhulu ungilethele nangikumfana omusha ke manje umushasha angimazi ukuthi ubani kodwa mfana uthi uphiwe ke lo mfana sengilethelwe yena ke manje ukuthi angisize lo mkhulu mina mkhulu sengidabukela labafana nje bese ngingasabathembi mina bengingasabathembi kodwa ke ngoba ngidabukela yona ngizoqhubeka ngikusize khehle wena ukusizakala njalo uzosizakala ngiyokuhlamba ke manje emva kokugeza mkhulu uzoba mqabaqaba nokweqabule vinegar and ke sengiyihlelile phela nemithi yami ngizothi mase ngiqeda ukugeza nje ngikunikeze nephasela lakho uzohamba nalo into zakho zithi ukucaca naseyinganeni zakho phela bakithi. Ngaye enkathi ngibuka i-episode le enkathi umuzi Mthabele kuyena ofike kwena ngabuka uthi angazi nasegcekeni kugangiwe kanjani manje benginesifiso Nkosi yami uthi iphele manje lento angazi singenza kanjani ngobani abantu bakhuluma ama-negative comments yabo yonke lezo zinto lezo. Bufisa ukuthi silokhu vele nje kube ukuthi kanjani vele sishaya one time ukuthi awukho busy. Hayi ake ngithi angijwayeleke kwenze mina mkhulu yabo ungizwe kahle kodwa ngenxa yokuba busy sengiyayimpintsha ezinye izinto sengiyithola nento ebengingayenzi mina ngiyenze mina kanti nesizathu sokungayenzi mina hayi ukuthi mhlawumbe isizathu isithini kuwukuthi siyayifuna ukuthi masifaka izinto egcekeni noma senza phela abantu ungazi ukuthi ufakela umuntu ikhonkwane kanti izitha zakhe ziyabuka uyabo ngoba zingahamba ziyokhipha kunabantu abanesibindi abangayisabi into zezangoma avela afika akhiphe lento oyifakile petuka izinto zibheke phezulu uyabona kodwa-ke ngoba mhlampe-ke nilwa nokuyiqeda lento kamkhulu beningeke nisalunga mhlawumbe ukuthi lento niyenze ngolunye usuku. Inkosi yami abaphathi bangidonse ngekhala kathiwa nje azizami inkosi impela ngobani ama-comments la akhonyayo shuthi asehlaba kakhulu kwabaphathi. Hayi cha niyangihijeka-ke kodwa mina niyazi ukuthi ngiyabhukha niyangihijeka phela ngoba kwayilokhu kufika kwenu nina anishongo nokuthi niyeza ngiyaxakeka nje uthwasa mina ethi kukhona abantu abangibizayo kanti yini futhi-ke nje wena mfana-ke cishe impela ngaxosha ngoba ngibona umfana omusha ongizela namakhamera kanti ngangimtshelile ukuthi mina ngingafuna amakhamera. Hayi siyaxolisa Nkosi yami siyaxolisa ukuthi mhlawumbe-ke manje umkhulu kuzophola ukuthi simgeze manje mina futhi kwayiyena. Siyacela Nkosi yami siyacela angazi ninayo njalo indawo yokungishintshisa ukusebenza kwami nina okokuqala neza nale buchafachafa bamakhamera nganitshela ukuthi angibufuni njengoba manje abantu bebuza imibuzo kimi nganginitshela ukuthi lo buchafachafa ngibufuni mina niyayikhumbula leyo nto leyo namanje futhi namanje niza nobuchafachafa futhi bamakhamera uyabona nisileke manje nimshiyile lo munye ngaloku kugula kwakhe awumazi ukuthi ubeyiphosela angathi ayibona intombazane iyinkinga naye ahambe uyayiphosa khona. Kuyofuneka nje nemakhambi isikhathi nikele nilethe kimi ngiminyukunye ngoba angithembi kahle. Hayi samele vele naye samele sithi ukumletha naye samele simhlele nje ukuthi eze kunesizwe lokhuyana ufuna thina esiyixubayo imithi akumfuni into osebenza ngemithi yodwa ufuna thina esiyixubayo imithi ngoba phela thina sixube nale yangale neyangala siyihlanganise lokho ngisuke ngenzela ukuthi ngenze sure ukuthi umuntu uyalapheka ngoba basile abanye abantu basebenzisa bexube nemithi yangale yamashangana ngifuna ukuchaza kakhulu phela kusiyami kube sengathi sengiyabandlula sobaphe recipe futhi ke mhlambe emkhulu kuzophoqa khehle ukuthi sigeze ke manje labantu ngoba bengikutshelile mina ukuthi sogeza ebusuku uyabona
bese ngalindele futhi sobabili nawe ukuthi bazofika manje uyabo. Sekuzophoqa manje ukuthi sivele sigeze khona manje emini ngoba umfula ubukude kakhulu sizokwehlela emfuleni emkhulu sigeze ngoba angifuni mina kube khona izinto ozosala nazo uyakhumbula. Ngizobe sengicacisela ke mase sifike ekhaya sesiqeda ukwenza lo msebenzi ngizobe sengicacisela nangalento yezingane engangizisho ukuthi khona izingane ongazona ezesende lakho. Angizami ukuqhatha umndeni baba ngicabanga ukuthi engiyokukhuluma lapho nawe akufuneke bengakuveze emakhamereni ngoba sengikutshela nje ukuthi izingane zakho yiphi na yiphi le kufuneka ukubhekisise kuyo. Uwenze nalezi zinto zakuhulumeni lezi lento kodwa nje ngale yami yesinto hayi ngabona mkhulu ngoba nje sekutheni mase ngiyibonile ekhaya angifuni ke kodwa lokho ngoba iprivacy yazo usiyiveze uyabona. Angifuni sikuveze mkhulu kahle kahle mina nje mkhulu uyazi nawe ngiyafuna amakhamera abo laba mina. Angiwafuni wena mkhulu nje uyawathanda lamakhamera. Awathanda. Useza wathanda ade sasimvakashela. Bakuzweni bona labo bafana ebantwini abangaka bavele bakhetha wena khetha. Ulingiwe. Indaba zakho bazenza zaziwe izwe lonke mkhulu. Kodwa ngoba sibuka nje khona ukuthi umehlo uyabonakala. Ngibuka mina nokuthi yazini usethanda nokuyinaka. Umkhulu phela bengayinaka uyakhumbula. Nje lokho engane bekufuna kumenze nje abe isicafu esingathandwa umuntu. Yakhe nje engathandwa. Mhlambe ke ake singadluli isikhathi ngoba umsebenzi wami eminingi bakwethu. Kwasebusuku nje ngiyahamba khona la ngiphikelele khona ukuyosebenza. Singasindi isikhathi ngoba seniyangiphoqa ukuthi umkhulu ngimgeze manje asiye ngasesigodlweni kwenze ukuthi sibike phela ngithathe nezinto zami sihambe umkhulu siyomgeza. Right. Anginankinga noma ngingalandela nina camera noma. Ukudala abafana. Angithi manje yazi into ezokwenza ngivuma. Angithandi ake ngikutshele kahle. Into engivumisayo ngikhathele izingcingo. And ngempela mele ngikhathele izingcingo zokuthi kudlalwa ngekhehla labantu ngathi bayalingisa kanti manje kulezi zinto zenu nifaka mina phela. Eyibona lonto le. Nifaka mina manje ngoba nalethi ikhehla kimi ukuze labantu baphenduleke sekuyangiphoqa manje ukuthi abayiboneke manje yonke lento ukuze uphele lo msindo kufanele beboneke manje mkhulu ngiyaxolisa baba angiqondile ukuveza ingasese lakho uyabona kodwa manje isizathu labafana bangikhathe nabantu ngoba manje abantu bafonela mina ngoba inamba ekhona lapha na le yani engangiyimemeza eyami uyabona manje laba bantu sebebuza mina ukuthi kanti iqhubekani siza umkhulu ngathi sebedlala ngaye nalabafana sibaqonde noma lento bayenza ngoba uyayibona yonke lento le umkhulu inhloso yami nje sesekutheni manje ake bephenduleke nabanemibuzo bebone nokuthi mina Nkosi yami angihlangene nalo jabulujule walabafana bakithi mina ngiyasizwa ngakhethwa yibo abantu ngenza okushiwa abantu ngisebenza ngabantu Nkosi yami akobe bayezwa abantu apha emakhaya ngikhathele imibuzo yenu bo akobe niphendulekile ke njengamanje umfana lona niyabaza abafana badaliwe uNkulunkulu babuthaka shuthi wababuthaka le ntombazana ngasho ngathi iphatha umthombibi wavela wabuthaka umfana lona uma ngizwe nje indaba ngathi kuyaqala ngombotozana abafana bethu sizwele Nkosi ngoba nami ngimzela umfana Mkhulu asambeni uthi ukuthula isigqoko ngesiye ngaleso sikole mfana bethu uyipholela umkhulu ade shona ngapha phezulu angaze ethi uyobheka nezigqoko amakepisi usayabona uyashesha umkhulu yikho uzibanda amathuki asambeni sengathi yo angazi noma ilight izokusitha ilanga lizokusitha esengifile yo laba bantu beni banemibuzo yabo ukuthi hawu sekukephi lapho hawu ukhona lapho hayi yikho ke sigodlweni sami okay mkhulu ngicela ungene na all right ngicela uningicelele ithwasa lami leli umkhizi ngicela umlandi impela ngoba irana alikho namhlanje ngicela ihlala nelanga liphumile yabona laba bantu bamakhamera bayabuya angibazi ukuthi ekathi umkhulu eletha asibange sisavela la amakhamera ungangena khehla lapho awubeke noma ibhayi mntana nemahlombe sizalelwe inje endlini namhlanje bazosebenzisa into esingakaze siyenze siyogeza umuntu emini
phela mina umkhuba esenziwe labantu ungahlala mkhulu. Umkhulu sesijwayele nesigodo uyabona akasafanekile nje asiqaleni. Bakithi awuzophila. Leke sibike mntana mangazi noma khona namabhakede awungawathatha ukuthi siyogeza nje umkhulu just ukumsusa. Noma ufuna siqale ngokubika. Siqinisa imithi kodwa. Awuze nawe. Akadingi nje eminingi. Okay. Ngicela ukusiza. Bengangishayanga nje amadlozi kunkulu. Bengangishayanga nje. Yeah. Ngithwasa ke lo. Hayi ngoba umkhulu akasakhulumi nangayo 2K hayi. Hayi akasakhuluma. Abona ke manje mina ngizogcina. Umkhulu salifuna i2K? Hayi. Awu azangijabulisa yazi umkhulu phela wayehlele ethi yebo. Evuma nje yonke into. Biphathele no2K nje bethi hayi asiyeni awuyi endaweni ukuthi hayi ngempela. Hayi bakwethu. Ngabo leyangane iyanqafuza. And iyakhuluma phela. Iyanqafuza ngani ngasacasukile. Futhi mina ukuba engekho umuntu leyangane angizoyishaya. Iyanqafuza ngaze ngibona Iyazazi. Iyazazi. Kuthi ibhema nokwazikhuthe nje into. Ngabuka enye episode yazahlala phansi ukuthi ba uphafuza ushali athi yo hayi kulo yakho. Umuntu nje ozongithola kahle uzongithola lo muzweni mina. Aqede nje lapho ukugula lokho akugula abuye ezweni. Uzolethwa yimina Salovu. Hawu. Ngoba phela uyaveza ukuthi wamtshela ukuthi engathi mbibi. Ngachaza angizwani ke mina nomuntu ongalalela uyazi naye umkhulu. Angizwani nje nomuntu onalalela nenhliziyo yami imfishane kabi. Ngisebenza phela abantu ngoba isiphiwo. Ayikho into esingabiye siyenze. Ayikho into angayiveli. Yo, hayi kehlala. Usekwazi nokuba clean umkhulu. Usuzobona nezingane zakho manje mkhulu ubone noma imali yakho yempesheni usuzoyiholela manje. Labantu le2K leya ayisasebenzi sizwana. Yeah. Usuzoyiholela imali yakho yempesheni. Yeah. Nzima. Khulu bese ikhumbuleka kodwa ingane zakho. Ngiyayibeka lapha Yeah. Sobabona manje bonke bephelele noma mdala. Yes. Yazamnandi indawo. Yazamnandi indawo. Yazi kumnandi. Ikhadi lakhe likuye. Hawu ngehlala Ujabula uyafa nkosini. Hey phela yazi buka nje mkhulu athi uzizwa kanjani nje bathi athi ngithanda ukuyohola nomkhulu uyibambela nje wagcina ukuyibambela. Hey, angizizwa right. Ukuthi ubuyashaya isitawudi ngibone esethi ngisitawudi. Ethi chawo. Athi mkhulu wathi phela bempinte. Ngiyadla belihlukumezekile mina ngimtshela. Sengipitshekile. Belihlukumezekile. Hayi kedlala manje asijabulela. Wemfana ungathathi uthathe nezinto zomkhulu wenzani umfana. Uthatha konke. Asilinde kancane ukuthi wasawami lapha uyalungisa. Asimithi kuze sizohamba siyomgeza. Nethwa sami liyaxaka nje ukwenzekani. Ayikufanele. Iyaxake umntana. Sisebenza overtime ngithi. Siyaxolisa. Ngani yami ayiphumuli sekuze kwaphuma ngehlala. Yena useyaphuma ke impela lo mfana. Ngimbona lapha. Mhlawumbe sethiwa nilethomunye umuntu nje ngeke nisamfica. Bebezwana nomkhulu Nkosi yami. Kazi lo 2K ufike enze njani ke la siya khona. Ukuthini njengoba sobe simtshela kamanje hayi asimdingi. And nesho uzongeke avela athule nje lo amuntu. Ngeke athule uzofuna ukugoloza ukuthi ahambe. Ngeke athule. Hayi kodwa uzogcina ehambile. Yazi sizonze Kodwa njani? namhlanje Ngizophatha amadoda. Ngenkanje. Hayi ngizophatha amadoda. Ngicabanga before sihambelana kuzofuneka simkhwive. Nazi into zokukhipha amabutho la. Simkhwive nje ukuthi hayi. Kube ukuthi nakho ngoba nakho kuyasebenzisa phela. Anginandaba. Ngisangoma mina mkhulu. For iminyaka ewu18 akudlalwa la. Hayi. Akudlali xa kunabantu benu nibabonile benitshela. Ngoba bakhona abanye babe bebeza la. Nibabonile benitshela kudlala la kumina. Mina ngizolokho kwentombazane. Mina ngangikiyekele nina ngoba nisakutotoza. Yabo manje ngoba nana nisafuna ukutotoza. Ngizodila nakho nje. Ngaphambi kokuthi sisuke nje sami. Futhi lamabutho futhi siwaphathe siye nayo mfuleni.
ngoba sizosuka emfuleni angithi siyokhaya la bese ufica khona ke L2K la zomfica khona ekhaya. Ngoba nalo amuzi phela bengikhumbula kahle kuthiwa wamkhulu kahle kahle la agolozela. Njengoba lona seningenisile sehlezi khona. uNkulunkulu ngihlale ngisho ngithi wadala ama-problems nama-solution. Iy'nkinga yikhona kodwa thina zangoma solution khona mhlambe-ke nje umuntu uqale wangaqondani nomuntu ozokulapha. Nokubekezela abanye abantu ababekezeli mabelashwa. Ngiyacabanga nababukeli bashawe leyo nto le ngoba bexuna nje kwenzakalani leyo nto ubekezele. Kanti kubaluleke ngenye indlela lapho ukubekezela. Kubaluleke ngenye indlela. Angithi sizoshisa impepho angigqoke la kodwa ngeke ngilifake emfuleni just. Ngizofaka isiphila soda liphumile ilanga ngoba basigilisa phela liyashisa emnyango. Yo. Julu kuhleli phansi. Hawu julu kuhleli phansi iphumile. Nina yoba niyosishayisa inyonga zizokusiluma ngesosigila-ke namhlanje. Angikhothi singasiluma nikhona ngani. Yadala sokothi insizwa ufuna ukubona ukuthi nizothini. Awunikhona. Wo. Asibona bokudlala phela thina. Yabazi. Obheka matches. Okay hlala yazi ngimagine imoment umbuka nje sehle nomndeni wakhe yonke leyo nto le. Amkhulu right manje. Okanye wasemgezi nje zangalandela amathunzi. Because into ade ifaka kuyena ziningi. Ebenza sure uthi ufuna lo 7,000. Izo sis lo. Hayi. Benza noma yini for imali. Hayi noma yini. Noma yini. Lapho semncane unonteleke ehleni nangibe ngayi-understand. Lezi ngane zama manje. Hawu kanti angigqoki negcwabini. Sizilele imali. Funeka ngabe usukhwaphwa uyahamba manje. Sibheke ekhaya sesikubalela nje insuku selapha. Yaphuma manje umntwana yami. Yagoduka naye. Singenza mase sibuya nomthabela singamfici. Hayi maningi amathuthi sekuze kwantwele sekuyantwele izansi. Cha. Noma singahlala ezitezi mase sishisa impepho siyadika. Ngiyahlale kunga la khona. Siwathina amadlozi la. Yabona ngoba ngathi alaba abanye uthwasa angibafaki bakhona abanye. Kodwa manje lo uyena omdala. Uyena okufanele bekhona kakhulu ukwenzela ukuthi afunde umsebenzi. Ngifuna ukuthi lo mdala kube uyena ofunda kakhulu ukuze ezokwazi ukufika wenze nasesikolweni sakhe naye wenze ngendlela okufanele awenze ngayo. Makhosi amakhulu. Siyakhuleka ke bontombela omahlobo mpangazithi udlulahlele ngokuyiphangela. Siyakhulana nani bomgenga bomlondo nodungandaba. Siyakhulana nani bomswelo zikode esikhwela kosha ngandaba umthetho jaso ndaba ezithoko namagwana. Sikhuleka komdletshe umsindazo ngoma nabafuthi babantu abafuye inkomo mathonga amadala. Sikhuleka emakhosi akhulu alithi omakhosi amakhulu lenyanga yaqala ngikhuphule abantu abadala kokhatho sibuye sotobe. Sikhuleke nasethongweni lako khumalo umuntu ngumzilaza amashwana phansi amhlaba yalingana amakhosi amakhulu thonga lenyanga yangilapha ngikhuphule umsebenzi abadala lezengiphuthulisa amakhosi amakhulu. Angikhuleke nakulona kithonga lo mntwana wedlozi lapha mngweni makhosi amakhulu. Akomkhizo okhabazela ucabeka ihlandlo omumba mhlophe wakanye masiswini ongunezi makhosi amakhulu. Amaningi nje inkuza kontulo mphemba ogodide. Cha abantu abadala ngithi anginibikele bogogo nomkhulu. Ngixolise ngiyaxolisa ngiyanqenqeza kakhulu kunina ukuthi nibone ubuxhakaxhaka kwamakhamera esikoleni senu. Kunesimo lapha abantu abadala njengoba kunekhehle lafika ligula lapha linedliso. La sikhipha wonke ke lamanyundulu lawakhipha. Manje labafana beza nalebuxhakaxhaka. Mabeza nobuxhakaxhaka kunabantu abahluphekile izwe lonkana. Abebebhekile lento yalapha abafana engingayazi kahle ke nami. Bathi angazi bathi yini ke komkhulu nje ngenzela ukuthi nginichazele abantu abadala ningaqondi ngiqalekise.
Manje abantu-ke base beba nezinto ey'ningi abafuna ukuzazi-ke, kanti uhambo lukamkhulu luyaqhubeka kodwa ngathi ngiya ekuluphetheni. Siyaphuma-ke manje, ngicela ningaqumbi niqalekise ngalezi iy'xhafagxafa zamakhamera anitobozile, kodwa ngoba umgonqo usithekile, ngiyathemba ukuthi ngeke nize nidinwe bantu abadala. Siyahamba nomkhulu manje siyomgeza simhlambulule ukuthi-ke wonke amathunzi amabi akade ehlezi kuye ahambe nawo, ahambe namanzi, umkhulu abe muhle abe mhlophe ngaphambi kokuba siyothinta ikhaya. Siyacela-ke bogogo nomkhulu nihambe nathi mandi nakandawo, ningasali lapha. Kufuneke sithathe amabutho weqhubazela. Ngicela ungavezi wekhehla la, ungavezi la. Naka sihamba nalaka abafana bomoya-ke, sobe sibasebenzise ngokuthi umkhulu sikhwifu ukwenzela ukuthi lo mntwana lo ayeke ukudlala ngekhehla ngale ndlela adlala ngayo, Nkosi yami. Madoda amakhulu, asili-ke nani, Nkosi yami, siyasebenza. Sizodinga izinto esizidinga uma ngabe silethela Mkhize, uyifake ebhasikidi, siyahamba nawe. Uyazi ukuthi kufuneka ufunde umsebenzi wena, usuyahamba. Bazosala laba abanye kodwa wena uyahamba. Ngicishile impepho sisi. Sesiyahamba-ke bomkhulu. Okay, hayi. Sasicela ukuthi niphume namakhamera ukuze sizokwazi ukukhipha imithi ngoba angeke sikwazi ukuvula umgoqo ngamakhamera. Hayi, sengishila. Hayi, siyamlandela mfuthu, usengalinda nje umkhulu lapho ehlalile. Alright. Bathandwa, sesihambe safika-ke empophomeni la kuthiwa umkhulu uzogezwa khona. If nje ungabazuma kancane, sondela bazuma kancane. Nakho la sowehla sobheka khona nakhe. Ngiyambona ngumkhulu lapha ukuthi manje kugcwele nala. Angazi bazoyenza kanjani. Angazi. But ikhona Nkosi yami la. Nami ngumuntu vele osephathiswe lokhuza. Ngamveza umkhulu echama mfethu. Okay, umkhulu akasondele Nkosi yami sisebenze sami. Ngisacela sisenzele umuntu ongenamandla mhlawumbe kwilokhuzana, ongenamandla kwi-show, simeke esithombeni ukuthi kuzokwenzakalani. Kepisi mkhulu out. Khulu ucela sikhiphele ikepisi neshirt, ngithi ngisho kanjani? Okay, manje ngizobeka esithombeni kumuntu ongenamandla. Akhohlwa ukusubscribe,
Ungakhohlwa ukukhomenta abathandwa, ikhomenteni ibaluleke kakhulu. Hayi mahle man. Vela kahle. Ku right. Atari kwabe. I hope nale na ngeke ibanga umsindo kakhulu ukuthi singazwakanga. My cameraman. Awubatshontshe nakancane. Okay, sobuye ngalana manje chaze kancane then qhutsheka. Lethi ikhani ngichaze ngiphe. Uze kuyenze isethi sizosebenza manje. Okay, kusingabachazela ukuthi senze ithini into manje sisenze kanjani. Oh, kufanele ngichazele umphakathi manje. Asiphinde sichazele umuntu ongena manje ebekuyipage. Kanti yini ufuna yonke into ngiyichazele abantu wena mfana? Cha, ukuthi ngifuna ukuthi yonke into esilokhuzanayo kubonakala ukuthi yonke into siyayiqopha kahle ngoba kade abuludule bangithumile manje yonke into imeli bufakazi. Angani manje ngibeka. Ngibachazelani ke manje? Sengichaza ngomsebenzi wami ke futhi manje mina. Siyaxolisa Nkosi yami, siyaxolisa. Ngichazani manje? Uthi so ngizonje njani manje nomkhulu. Ngishilo nje yini kufuneka ngilokhu ngichaza into eyodwa ngenxa lobu buchafa nikulethile. Lokhu ngichaza into eyodwa. Ngizomgeza umkhulu la ngimsusa amathunzi ngoba kade efakwa izinto ezinezilwane. Funeke phambi ukuthi ngiyoyisusa ekhaya ngiqale ngiyisuse kuye umkhulu bese ngihamba ke ngiyoyisusa ekhaya. Yilokho esizokwenza nanti nje impopho uyayibona ukuthi sogeza lapha mfana. Okay. Bathandwa. Umkhulu manje sokudala mina mfana nisenza abantu abadala lokhu ngimele ukuthi manje usungimele nobuchafa usengilindeni sengiyasho engabe ngiqhubeka nomsebenzi wedlozi okokuqala nini ngihayicheckile nizongenza emini kanje angiyenzi lento ngalesikhathi mina abantu bebadila ngalinje. Siyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Siyaxolisa. Okay. Cela ukubuza ukuthi senza kanjani umkhulu soqhubeka simveze ukubona ubuchafa lokhuzana. Nimveze geza. Yazi bengikade ngithi lo mfana wokuthiwa umuzi usangene ekhanda kodwa ngathi wena usangene kakhulu. Akekho umuntu ongavezela izwe lonke leli umhlaba wonke egeza enqunu. Nangolimi nje leli lesilungu lezinto ezifundwayo. Akekho umuntu ongavezwe enqunu eswetshulwe nje enqunu. Mawukuthi kuyaphotha ivezana ningasiveza nje sizehlela siyibhekela khona ezantsi hayi ukuthi niveze umkhulu egeza. Njoba ngangishilo nakumuzi ngamtshela akakutshelanga ngani mfana wami ukuthi mina amakhamera kahlahla ngiwafuna. Ngabe akazwana nabo. Odayi. Kuyazwakala ngiyacabanga ukuthi nababukeli bazokhona ukuthi be-understand since usuyibekile kanjani. Oh. Hayi. Okay. Soba. Okay. Ngiyacela uzobathatha behla beya khona. Then ke sobona senze njani after that. Hayi. Nkosi yami. Ngothiwa umthabela bamletha la naye. Ophuma zonke lezibhiliboco bamfaka zona. Wonke lo dota bamfaka wona yabo lapha. Bezongena nje ethi
Bathanda babukeli benkosi. Sesihambe safika inkosi yami kubo kwamkhulu kwakhe, ngisho kanjalo uthi kwakhe. Angazi inkosi yami anginalo ulwazi oluningi ukuthi kuzokwenzakalani. Umakhosi Ntombela owaziyo inkosi yami konke nje ukuthi kuzokwenzakalani. But ngeke ngande njengoba nibona nani balungisa. So nginethemba inkosi yami ukuthi u2K mhlambe ngeke simthole noma bekuthi ukhona inkosi yami ngasibangisa umsindo. Yabo, senze ngepeace. Siyaxolisa. Yo, liyaphela usuku leqe. Siyaxolisa nokuhijack into ekanjalo. Siyazi ukuthi iziningi into abubhizi ngazo, but nje we are sorry very. Siyaxolisa inkosi yami. Hayi khona niyangiphazamisa, ikakhulukazi njengoba nomsebenzi wami ningishintshisa indlela engiwenza ngayo, angifuni uqamba amanga kulokho. Kungijabulisi neze ukuthi ke uNkulunkulu bakithi emhlabeni wangilethela ukusiza abantu. Makusizakala umkhulu lo ngoba kuyo yonke lento akanacala futhi udunga usizo mningi khambisa phambili. Ukubona umuntu esizakala okunye nokunye kuza ngemuva kube bekungemkhulu bengeke ngize ngivume mina ngibethele mina. Emini nje ngibethele kwakona. Kwakumgeza nje emini yonke lento ngiyenza ebusuku because lezi zinto kumina ngizibuka ziyi-privacy. Uyabona? Yeah. Nakho sekunakwe nisingaqonda nanto uhlala noba2K apha. Ngoba angikhotha umkhulu. 2K njalo selinekela amadoda lo. Angikhotha umkhulu engaqoka kanje. Ungathola ukuthi selinekela amadoda lo ngabe liphi lo. Kehla lami ngahamba emuva. Kehla lami. Hayi mkhulu hamba ukhululeke. Ikwakho noma sesifikile. Ngathi uyazi sike sakwenzana esikoleni. Evulile inkosi yami khona ke lo muntu. Kehla la. Ngekile ekhaya. Cela sibizelene uphiwe bekuthi ukhona. Ukhona u2K la. U2K ukhona la noma comment le. Comment. Nkosi yami. Ushiye evulile. Shuthi useduze if. Into zakho iphephile pho. Anti uzoma empompini. Ish. Uthi angeke nje. Uthe ngiyazazi la. Balekela thina. Shuthi bebalekela. Balekela thina. Nimazisile kanti? Hayi angikhola. Mhlawumbe usolile impela. Noma ujwala usempompi mhlawumbe umkhulu yadidanisa sa. But I think opportunity right le ukuthi sheshisa izinto since engekho drama girl. Ngicela mkhulu uSpade mkhulu nesicela namanzi la emabhakedeni sokwazi ukufaka imithi yokuchela. Lamabhakede amathathu. Angazi noma singangena mkhulu. Ngangena mkhulu. Oh hayi ngangena mkhulu singangena. Hayi ngicela ukuthi kulungile senze khona la. Yo. Angithi mkhulu awunankinga noma khona bakho ukuthi bengasibona sizangoma. Oh hayi. Shuthi umkhulu nje besivumela singenzela la singaze simngcolisele endlini ngoba hayi. Lezi tap zethu. Angiboni ke kodwa kuumqondo omuhle ukuthi usiveze sisenze imithi yethu. Ngoba phela ziningi izinyanga la ngaphandle khona nabanye abazoze bebuke phela indlela esenza ngayo bese befuna ukuyicakula uyabona. Kanti bengingafisi kanjalo uzoveza nje kona sisamba mhlambe noma sesifaka kanjalo. Uyabona kodwa bengingafisi nje ukuthi mhlambe ngesikhathi sisacupha ikhonkwane sihlanganisa nemithi esizoyifaka ukubethela into ongayivela ngaveza ke twasechela ke sicela igcekini. Alright hayi ngiyazwakala. Okay bathandwa so nivezela nje okuncane okunye kwakhe sobe sinikhela phezulu ngenxa ukuthi sihlonipha umsebenzi wakhe nani. So bathandwa siyabonga inkosi yami ngesupport ngicela niqhubeke nisupport niqhubeke nenenza okuhle. Yo. Angcono inkosi yami akekho nalo 2K. Yazi wenza izinto zalula. Sonda. Usiphume semkhulu.
Ngicela ukuthi imali athambiswe ibanga. Manje basebenzise mina abafana abantsha bahlante kakhulu. Awusifanele madoda kuyabona ukuthi umese wekhehla lo. Leli 2K lidla imali yakhe alisathengile ngisho umese. Doti nje westaff lengane le. Ake kuqhamuke lapha onjalo. Nami ngihalela kabi. Utaki. It's fine. Don't take me mas first copy konke. Ngicela ngingavezi lokho esikwenza manje. Hayi. Wazanga kumina. Uma ukuthi ngiyangixabani. Ngingangisithemela lamakhamera. Kahle ke vele ngiyafuna lamakhamera. Nawe mkhulu phela uhloniphe siyathi kwakho. Ukhipha isigqoko ngoba ngithi uyazi ukuthi nasinyaza nezidala. Wazanga kumina. Nazi ngingenelwe mina. Wazama. Phinda uthi kumina, phinda uthi. Hayi kumina. Bantu bangibathanda ngamane ngibavezele. Asiqale ngokuchela bese siya. Nansi into edala ukuthi ngingafuni ukuthi kwenziwe mina. Buka manje ingane ziyabuka zotshela abazali basizibonile sifakele. Hambani bashana. Nanku kubaleka. Uthelwa no. Yabaza abantu sinaza ngoma singabantu abali kusena. Wonke umoyeni. Mobo basebobona nakumina. Ilwane zonke ezini ayiphume ihambe. Ngiyabona ke njalo lebida singafuni nabafana ukuthi size kulenda. Ngiyabona manje. Babe. Yonke imoya ithuke siyayixoxa. Baneyonakele. Shesha phela twase. Ngoze ibaleke ilwane. Ngiyadlala mntana. Indozi ngifunda kanjalo. Awona nje mafowethu. Sasisi umuzi womuntu yabona. Kulo umuntu ayihambe. Ngaphe ivela khona. Yaqhubha uyabona ke mntanami. Ngithwasisa umpheke. Khela ngale mbhejana mhlawumbe ikho bekulala kukho lokuthi kwashima ikhovi yakho. Suka. Neke simba amakhono omuzi ke lathu. Uyosikhombisa yena umkhulu ukuthi leli cele ligcina. Ke sisi. Kodwa si-hotspot manje sen. Hotspot. Animbizela umkhulu asikhombise. Konco sondela iso. Sokoza ke. Ligcina phi igceke lakho la sifuna amakhono umuzi. Akufuna ngayo indlela. Indlela. Sengisho ukuya kamakhelwane ligcina la noma ligcina. Ya, tsena. Ubiyile vele makhelwane. Ya. Kushuthe lakho lonke lento. Ya. Awayikho inkinga ke khehla uthi. Athi siqale woza mntanami ngiyakulekelela. Angithi asihambi nozakweni. Ngilekelela sishaye khona. Ngaqala. Qene ngikuthatha. Eyiqinile. Nayo. Umkhulu okuzilwane ngeke kuphinde kudlalele vele. Wena nje ngophilile. Siyozwa ngendaba uze komakhelwane bekinyeke bodwa hayi wena. Kanjani? Kodwa ke mkhulu ngoba asifuni phela abantu bazi kakhulu yonke into yakho. Mase siyifaka ikhonkwane chayi. Sizoba sitha ke kuloko. Ngeke kulunge. Ngeke kulunge soba sitha nje. Sifake ngoba phela phela zigcwele nezinyanga lapha ngaphandle. Ozwa kwethu laba sebengaze bebuka ukuthi sifakani. Wena mkhulu uyabona ukwelapha lokho akufani. Uza kahle impela mntanami uyabona nje vele usuzophuma kufanele kwenzisise. Oza kwethu laba bengasuke bethathe phela indlela yokusebenza. Angisho kabi vele kufanele mhlambe sincedisane ngolwazi. Nabanye abangoma uyabona.
Kodwa phela kufuneke kube ukuthi sivumelene. Kungasuki nje umuntu avela athatha ulwazi lami singavumelananga. Kanjani manje mkhulu? Wena mkhulu sonke isikhathi ubungazazi inyanga. Abuzazi. Ubuzazi inyanga. Yeah. Futhi bekungibozekile nje. Yeah. Umuthi ngiyawusaba. Hayi kodwa ngoba uphilile khetha umqabaqaba okweqaba levinika. Awuthi ngilelele mntanami angisiye lokugobelo. Onesihluku ingane zabantu sengaze zithi. Kanjani nje? Boni ke. Yona iqinile kodwa ke hayi ngeke sivume ukwehluleka. Ngiyabona ukuthi kufuneka umhlabathi lo singawuyisi ukuthi mntana. Singawuyisi ukuthi. Ukuphathela ngitho kokushisa. Kufuneka sishise ke kodwa. Angazi noma ilahle likhona lona. Ngithi kufuneka sishise ngaphambi kokuthi sifake ikhonkwane. Uyayibona lo. Anti hayi ikhonkwane zethu zingasithela la. Life linye ikhona. Sikhombise ngapha ke. Uthe konke nje la kugcina ngendlela. Ya ngathi usho kanjalo. Yabona ke. Singasikhathi noma silo. Yabona nje uzoba indaba zekwayo. Ukuthi ubesele emini. Njalo labafana bomxhafasa. Kona kusemanzi phansi. Ayikyathi usuvuthiwe mntana musuzohamba. Sekushayela. Awu kufika kwakungakakwazi nokumba lo. Kuyahamba ke manje ngisho inkukhu lena uvela ayijike nje. Ayijike phela masengena umsebenzi. Ake ngithule ngingaze ngisho umsebenzi. Azuphe upha bathi recipe. Ukusho khabazela ngilelele mntana. Ngabula angifuni ukwenza into eyenziwa kimi. Kuyahlusheka ekuthasweni. Ngiyakutshela mina izwa ngami kunzima kule ndawo. Ukuthwasa. Awuboni ke. Awuthi ngiqhubeke intombazana. Ingane yobulawa umsebenzi. Nemsiko ngizele nami uyayibona leyo nto wempano emqhafaza. Ayi usuthene. Ufuna ukubona yonke into esiyenzayo. Ungahambi ukuthi uyozenza inyanga engekho la mfana. Khulileka Nkosi yami. Yanazi phela. Bese sengenza nje. Hawu usungasuka lapho uhambe kogoli wena ufike ube inyanga engenyanga. Ganga ngabantu. Ngiyimbe. Ufike usuyahamba kumuntu engekho ke lapho wena uzofana nento engekho futhi. Obekwenza kuqhubeke kwenzeka. Abantu baNkulunkulu akudlalwa ngabo. Amadlozi abantu ayashaya. Funeki lokho. Kurathi lesiya ekhoneni ngezansi. Asheshe nithwathi yakhumbula mntana wami kuyashesha makwenziwa lento. Lesambe sokwenkaya. Singaphinde labafana bemkhafaza singavuka sikhafaza bakhafaza. Okay bathandwa. Njengoba senibonile ukuthi bagumbelana. Ngiyacabanga ukuthi uqinisa umuzi into ekanjalo. But bathanda angithandi Nkosi yami ngize ngone umsebenzi wakhe. Ukuwachaza ukuthini ukuthi akathandi ukuthi kubonakala yonke into. So angingabi ihlo ngandlebe Nkosi yami le ngiyalandela. Okunye uzobe senichazela yena. Nokuthini uyabhukwa uMakhosi Ntombela. If kukhona omfunayo ngisazomtshela ukuthi asho ukuthi ubhukwa kanjani. Asambe. Asho ngiseni konzofaka ikonkwane ikhala fake la. Khuluma. Konke kwenzeka umkhulu ukuthi akuhambe kubuyele kumnikazi wakho. Phuma zonke izilwane nezichitha ezikezenziwa kumkhulu. Mathunza amabi noma Mathunza bomnyama ngakho konke. Akuphume ekhambe, phuma nonke la niphume nihambe. Akufe nemithi ayenziwe. Ukuthi umkhulu abe isingithisi lesi abamphendule sona. Namhlanje siyakubulala sithi akufe kuphume kuphela imoya emibi otikoloshe. Nani konke akuphele. Akuphume kuphele kuleli ikhaya. Hambani. Phinda la nivela khona mani. Umkhulu lapho ufuna bukusisa amadoda la ufuneka aphephethe. Mkhulu kulo muthi lona ncansi kuyashunga la kuright kushunga nje.
Mkhulu abafana bomoya lapha. Ngiyazi angeke ukuqondeke mkhulu wena ngoba awunyanga. Kodwa senzele ukuthi lo mntwana ngoba uyiyongiyongi. Noma efika la mhlambe athobe ake lalele lento ofuneka kuyenzeke. Ukwazi ukuhlala ngephisi mkhulu kade ukhathazekile lo mntwana. Ngizokukhombisa ngizokhangeza esandleni lento. Bese ukhulume naye. Uyitshetha yenzeni. Khangeza kuthwasa. Khuluma kwakho nawe lesiya sanje singale ngomuntu wakho ukukomba uyayihlekihle ukuthi bafana bomoya. Khuluma emva kwami ke mkhulu. Ibenza kanje mkhulu. Bafana bomoya. Bafana bomoya. Ngiyanithuma. Ngiyanithuma Ukuthi bani ubani? 2K. Bayigama lakhe Uphiwe. Uthi nje yonke into akayenze kuwe zilwana ayithuthe kulomzimba. Ithi yonke into eyenze kumina ayithuthe kulomzimba. Nakuleli ikhaya. Ihambe. Naye mayefika la. Angabe sahlala la. Angisamdingi kuleli ikhaya. Hambani naye bafana bomoya akafike engalwi futhi la. Hambani naye bafana bomoya angafika. Gijimana thethise, gijimana. Gijimana nihambe naye. Gijimana phephetha angathethi. Mkhulu phephetha kahle, phephetha uphi? Khuluma futhi watshele ukuthi hambani gijimana naye. Mayefika la angafika lwe nami. Mayefika la angali nami. Anginaso isikhathi sokukhuluma mina. Anginaso isikhathi sokukhuluma. Hambani bafana bomoya, hambani kuye. Hambani bafana bomoya, hambani kuyena. Ngiyabazi ke njalo abantu bazoyitshela ukuthi inkosi yami ke la sekuyathakathwa ke ngoba izangoma kwaziwa ukuthi ziyathakatha cha. Amadoda okanye bayazi abazi lolu limi engikhuluma ngalo. Abazinyanga kanye nami. Imoya emibi kwesinye isikhathi kunezinto ezinkulu noma engithe ithanda ukuqina okufuna ungabe uyogqiba ikhonkwane sisi. Abayazi ukuthi enene kunezinto okufuneka siyisebenzise ezideep ezaziwa yithi thina inyanga ukuxosha izilwane emzini womuntu uyabona njengoba bese ingenelele nje kumkhulu esewuyongiyongi sayitshela ukuthi thina simkhiphile umkhulu idliso kwanele kanti zisekhona zona ingenelele nala ikhaya njengoba mkhulu wawusho ukuthi uyakinyeka usho lapha esigodlweni wawusho ukuthi uyakinyeka mkhulu ubona nezithunzi yonke lento le iyona ke lesoyenza nje ubona umntana nami uthwasa eqhubeka laphana uyogqiba manje ikhonkwane lezi ayifakile egcekeni zizofakwa uyena mkhulu ngicela ungaphatheki kabi ukuthi akwenzi mina phela laba abantwana basifana nokuthi basesikoleni bayafunda kodwa nje mkhulu wena usukhululekile kusukela manje umuntu inkosi yami waqhamuka mkhulu inkosi yami mkhulu ngicela uzethembe mkhulu uthembe nento engiyenze kuwe inkosi yami ithembe into engiyenze kuwe mkhulu angeke azabe uyaphinda kwenze lutho sawubona yaphina Ngwazwa noma umuhle yibo namhlanje. Right kodwa? Kwenze njani? Awusondele mkhulu. Mkhulu namhlanje ngifuna ubheka amagoli. Usicabisa umuntu nomuntu na? Nakukuvezeke lokho singakuzwa thina ngawe wena ungakwenzi. Ngisamdingi nje lapha. Nahambe. Samdingi. Kwenze njani? Angisafuni. Cha sengixaka ukuthi ngifica abantu kodwa awukazi uzukhulume nami. Ukuthi ungitshele angizange ngisithole. Uzangapha duze wami. Azange ngisithole isikhathi sokuthi ngitshele ubuvele ungekho nje. Ayikho inkinga ukuthi usuthatha isinqumo sokuthi awumdingi. Vele-ke nje nomoya wami ubuvele ungitshela ukuthi mhlawumbe khona into embi engizoyizwa noma into enjani. Anginankinga. No. Ngicabanga ukuthi uzwile bese. Ayikho inkinga. Njengoba umkhulu esho kanjani awukwazi phela ukuqhubeka uhlale ngekhaya. Lo muntu nomndeni nezingane zakhe. Ngiyena ngithatha into zami ngihambe. Awu cha. Singakujabulela lokho sisi. Mkhulu ukuthi usukhululekile. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngizoke ngidlulise mhlambe ke isikhashana ngithumele ngizocela Nkosi yami nimbheke phela umkhulu ukuthi isimo sakhe siba kanjani. Engabe ekhaya baqhubeka kahle bahleli kahleni ngoba ngiyakubona namhlanje uma wehlisile mntanami kodwa yangekuthembi kahle ngoba ayuke walidonsa leli khehla leli ngekhala buka namanje usammoyizelela mntu mkhulu yadlala phela kuxatshene bakithi namuhla ke usho muhle nokuba muhle ke namuhla yazi akaphuzile uyena nje sengibona nobuhle futhi ngangakubona ubuhle ngoba wayelo lento yathatha umthabelo hayi bakithi ngiyabona mkhulu ukuthi wawuthathwe yini hayi khona intokazi le
khona yabona nje namhlanje ngibona nokuthi anti imiso kwebhodlela kodwa akasisekho lapho umkhulu usuyathola amanye amabhodlela alingana nawe uyeke izingane ezincane aqothula imali izingane ezincane buka usuzokwazi nohambe uyogunda nekhanda ke nje manje ukube yikhehle nje sentweni uzosithola nokuyisakaza ukukhokhoba ngiyadlala mkhulu uyaqoqa nothwasa lapha bakithi hayi ngicabanga ukuthi mina nalaba abebe emakhadi behlupha belesele ngama calls kwenzekani gogo umkhulu niyambona usizakele ngicabanga ukuthi sisi mhlambe ngicela sebenze nyama ngicela uqoqe impahla zakho nje sibe ne-short sami umkhulu ukhululekile yabo njengokusho kwakho umkhulu angazi umkhulu ubona kanjani Yeah. Hayi umkhulu wamtshela Ngiyethengisa ngoba sengimtshela ngiyamthemba usezwile manje. Ngitshele nje umkhulu uthi tshele nje ukhiphe konke ungaphakathi kuwena. Yayi impahla sithatha impahla zakho. Kusukela namhlanje. Hayi ngicabanga ukuthi mkhulu asathi impahla zakhe enzeni hayi cha siyabonga bengizothatha impahla manje nganomthi akayithathe nihlale endlini noma kwenzekeni hayi ngoba nasendlini wemkhulu hayi ngoba singangeni ngoba kunjani uyabona ingoba yena wayesiyale ngokuthi singangeni endlini siyahlonipha ke thina umuzi womuntu yize umuzi sekuphenduke kwangabi siwo wakhe sayijikile phela izinto manje ushintshile ubashintshile njengonwapha asizukungena ke emkhulu endlini kodwa sesiyokunikeza nomntwana izinto ozosala nazo funeka uthole intelezi ozokuchele nje kuphela isonto lonke phela imimoya ihambi ngesikhathi uyabona nalena eyidenga mangabe isalile sizokunika izinto zokuchela nezokushunqisa wazi ukuthi uhlala usala uyisebenzisa mkhulu khona nomuthi futhi ozokuthi uqhumaqhuma ngawo izinsuku nje mhlambe ezintathu ubizwa ngomakhuculo hayi ke lapho mkhulu uzoyisholo yona noma yini oyifica ku uyayidudula impela ngikutshela ukuthi mkhulu nezalukazi lapha emgwaqeni zizokwenza ikhwaphuluze nje zizokwenza ikhwaphuluze angazi ngoba Nkosi yami ngathi usumathambo uqinile mkhulu kodwa ke liqokuthele lelibota dike hayi mkhulu mina ngicabanga ukuthi Nkosi yami nomsebenzi wami ngofezile sekuyoba kuwe nabantu ebebengikhalela ngawo ukuthi kanti imiphi nodaba lakho mina Nkosi yami phela ake ngibachazela abantu mina angisiye owakajabule jule bakwethu emakhaya uhlelo lolu lafunwa yini nakhomba mina nathi anginisize basebeza abantwana bazongitshela bacela usizo manje bese niphonsa imibuzo mina umsebenzi wami bengisazoqhubeka nawo njoba sengiqhubekile nje nawo and abantwana laba Nkosi yami bayabasiza abantu bayabasiza ngoba ngezwe nje nangomunye umuntu abamsiza ngapha mina ngangingabazi nokubazi ke ngezwe sebefika bethi gogo sikuyaleliwe bathi mabesichaza isitori sabo ngabona nokuthi umuntu abakhuluma ngawo umuntu omdala kangakanani nganozwelo ke Nkosi yami ngasukumela phezulu umsebenzi wenu bathi abamuhle kakhulu nixole nje ngiyazi mhlambe kukhona umdadlana kunani kodwa ngokomsebenzi wedlozi cha ngikhulile ngoba phela ayidlali leminyaka ewu18 ngikulomkhakha cha niqhube kanjalo nibasiza abantu bakaNkuluNkulu futhi niyilandelele into nalomfana lokuyena osedliswe le ntombazana umzomhlebeleke ukuthi siyinqobile thina ngapha makungenzeka ukuthi uyahluleka naye uthi makungenzeka ukuthi uyahluleka ukuthi ayinqobe yena ngale wakhuleka uMakhosi Ntombela ukhona ukuthi yazi benginesifiso sami sokuthi ngibuye ngimlethe na umfolo uthi umbamba nje ukuthi hayi ukuthi angimthembi lo amakhosi ade phuma kuyena but nje ngijust nje ngoba noma ngihleli naye nje ngeke ngamtholi kahle umthole secabanga ngamtholi kahle wechaza into engayizwa nje kahle ngiyizwa konje igama lakho bani Umuzi Mthabela kanti ukhululeke yazi ukuthi singahlola nangefoni sibheke ukuthi mhlambe umfana lo umuzi yenzekile lento ngoba phela nangocingo siyabadonsela nje mina ke ngidinga nje igama lakhe umuntu nesibongo kahle kahle siwe seqedile lokho uyabona singabheka ngefoni usizakele ngaphandle kokumtshela ngoba umuntu odlisiwe unenkani mhlawumbe unomkhulu ungqolo ngoba umkhulu yikhehle bekwazi ukulawula you understand kodwa umuntu omdala angakushaya nokukushaya umuntu ethudlisiwe uyabona nabantu abami ngicela niqhubeke nalolu hlelo lenu nibasiza abantu bakaNkuluNkulu abantu bahluphekile ngaphandle ningenelele Nkosi yami imizi abantu nimtshele nomphathi wenu noma ngingamazi nimtshele ukuthi Nkosi yami abantu bahluphekile akake hambe efuni ngoba abanye bangishayela ngisho nocingo
bebuthi ningakwazi nokubasiza bese ngiyabathetha inkinga umphathi wenu onihlelelayo abantu enizobasiza uyayibona le nto le so angicela niqhubeke abantwana bakaNkuluNkulu nisiza abantu bahluphekile abantu bayagula umhlaba wonke abantu bayagula badinga usizo leni balekeleleni ke ningayenzi into engiyibona lapha ngaphandle kugangwa ngabantu hayi khulileke ngicela njoba just in case khona ukufuna ukubooka nje ukuwa mention ukuthi uyabooka wena ubatshela ukuthi ubooka kanjani just cha ukubooka kwami lapha ku TikTok noma ngingabhaliwe ngoba ingoma ngiu@khosi bese ngiqoke nje ingubo ebrown ngeke ubone nokuthi ngiyisangoma kanti inamba yocingo phela yona ikhona 068 057 2309 ngiyiphinde 068 057 2309 nginabo ke nabantu engisebenzisana nabo ngicabanga ukuthi bekhona lapha eGoli bababonile abantu engisebenzisana nabo babonile futhi nokuthi ukufika ngifika qathatha enkingeni osokunayo kodwa kuyadepend ukuthi yini lo bhekene nayo ukubahlolela ngecinga umkhulu njengoba simela mina ngidingi nokuthi ngize ngilale noma ngishisa impepho ngithini ngivele nje ngiyabazi ke njalo bazothi ube se-advertiser cha sengiyanichazela ngoba nicede nithatha imibuzo niyiphose kulo mfana omnikazi wohlelo nina nimbuza ukuthi manje ugogo kwathi nithini yikho ke manje bevele bathi abafana gogo indlale yonke lento labantu bengalokhu besibuza uyabona mina ayikhanga ba canvas umsebenzi wedlozi waziwa yidloza umkhulu okuhle nokumhlophe kehle unjani ukujabula nje uzibona uphilile nalomntwana ezophuma ahambe lana hayi ngiyajabula bakithi hayi mkhulu noba ngumuntu obhise ngiyothuma bona abafana laba mhlambe namathwasa bezokubheka nje isimo sakho siqhubha kanjani emva kalomntwana esehambile uzokuhola impesheni yakho uthenge nje nesibhukabhuka senkukhu nje usibhumbuni nje utshamuze nje uthi kunonophala nasegazini awu bakithi hayi ngicabanga ukuthi thwasa abanga ukuthi umntana mukhathele manje awuthathele lento lokubhasini antina awumkhiphe into zokushunqisa mkhulu ke into zokushunqisa umnikeze nomuthi azosala ake athi ugume uchele khehle ungavila lapha emkhulu angifuni imoya emibi iphinde iphatheke okay bathandwa ngeke intanga lezi ungasheshi njalo ulingulube nofish lezoyitholela lapha esigodlweni wena mkhulu uyezwa mkhulu ungasheshi njalo uphutha umuntu inyama yengulube zizofa phela okay bathandwa ngesanda ngeningi bathandwa inhliziyo yami happy uma kanje ukuthi ngabe ngiyanikhombisa ukuthi manje ngeke ngikwazi ukwenza ngakhohlwa subscribe ungakhohlwa follow kuJabulile Jule TV ungakhohlwa ubunenkinga ukubooka Makhosi asambe leli 2K sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule kuphi nakuphi la okufinyelela khona umbukiso nibingelela umbala ke kusewuyena ubona semntu benkomo wayixosha inkomo zinye uphorishi phesha unyelazo uphona unesigodi ngaphansi wentaba umachwetshana bathi isamba semali singadalona sazobe ishimini zemsolushimike kwazo zithi nesandla ilanga liphuma ethuni aqeda lakhanyisela wonke umuntu wetwana umuntu omusha ubungayisiki iphephethu omuhlakaniphile inkosi engiphethe ngempela ke uyena umkhwanazi uXaba abaningi bayamazi ngempela ke lapha kwelasemntuba okay cha into engilethe la kwaJabulile Jule namhlanje uzobonga nje oqala isupport engiyithole kubaphathi bami ngiphinde futhi ngizoxolisa ngiyabonga kakhulu nanokuthi banginikezile i-second chance ngicabanga ukuthi ngeke ngize ngalanda kakhulu ngodaba oluke lenzeka empilweni yami phakathi kwami ne2K bayalazi kodwa ke ngifisa ukuveza ukuthi ngizoxolisa qala because noma sebenginikezile abaphathi ithuba lokuthi ngibuye ngizosebenza but ngibone kungekuhle ukuthi ngivele bengibonise ngithi boom nje ngizosebenza but ngingazanga ukuthi bona bangixolele but kubalekile ukuthi ngiphinde ngizoxolisa kubabukeli because ngumuntu wabantu futhi ngiphila nabantu emphakathini kuphi nakuphi ngiyadibana nabantu siyazi ukuthi abaningi baphoxekile ngesenzo abasibonayo kodwa ke engifuna ukuveza ukuthi kwangenhloso kwakuthi phela into eyakhiwe bayazi abantu abakhulele emakhaya even ngeke ngithi abakhulele emakhaya kuphela wonke umuntu uyazi ukuthi umuthi into ekhona futhi into esebenzayo kodwa kubalekile ngicabanga ukuthi singakubonga nje manje ukuthi ngiright ngiyaphila so njengoba ngisachaza ukuthi ngubone kungaba kunephuthanyana uma bezongibona abantu ngibuya ngizosebenza but ngingazile ukubuya ngazoxolisa kubona
Siyazi ukuthi abantu baveza imibono yabo eminingi ehlukahlukene emva kokuba kwenzekile lesi sigameko esenzeka phakathi kwami ne-2K esasenzeke ngokungenhloso. Abanye bathi kuya-actwa, kuningi okukhulunywa abantu futhi engeke ngaze ngakuphikisa ngoba kufanele ngikuveze lokho. Ngeke ngize ngakuphikisa because nabo basho imibono yabo, but iqiniso lithi leya nto yayenzeka ngempela, it's a real life. Uma ukuthi awukakazi ukuthi umuthi into ekhona futhi into esebenzayo, ngiyakudabukela, but mina ngibonga uNkulunkulu, ngibonga iy'nyanya zakithi ukuthi kulesa simo ngikwazile ukuthi ngiphunyuke, noma kulolakibe ngikwazile ukuthi ngiphunyuke, ngabuya nga-right, nabaphathi banginikeza i-second chance. Ngiyathembisa-ke futhi ngiyayibophezela. Siyazi ukuthi uJabulile Jule ubuka iSouth Africa yonke, even naphesheya nakwamanye amazwe uyabuka kakhulu uJabulile Jule. So ngiyayibophezela, ngiyanithembisa ukuthi isigameko esithi asifane nalesi into engeke niphinde, noma into engeke iphinde yenzeke kumina. Uyabo, ngiyaxolisa kakhulu kwabaphoxekile. Siyazi ukuthi uJabulile Jule ubuka kakhulu abantu abadala futhi nabantu abasebasha bayawubuka, nabancane bayawubuka. So ngiyaxolisa kakhulu, phela nje ngizoguqa ngazo zombili, ngithi ayibe ncane because ngeke size sakubalekela ukuthi uJabulile Jule ungowenu futhi awulawulwa abaphathi okwabo ukuthi mase nikhulumile nina nathi nidinga ukuthi abaphathi basuke sewukuthi bona batshele thina ukuthi ababukeli bakwaJabulile Jule bacela ukuthi sithi-ke ayibe ncane South Africa, sithi ayibe ncane esigodini sase-South Africa. Yonke into esiyenza kwaJabulile Jule silawulwa yinina, siyilawuli. Kuningi esingakhuluma ngakho esekwenzakele, kodwa sikwenzi ngoba kusuke kucatshangwa yithina, kodwa sisuke senza into esisuke sitshelwa yinina yona. Okunye engifisa ukukucacisa, ngidibana nabantu abaningi ey'ndaweni ey'ningi basuke becela usizo. Lapha kwaJabulile Jule ngithi angikuveze futhi lokhu, asenzi into esiyicabangayo, kodwa sitshelwe e-office ukuthi namhlanje imoto noma siyaphuma siyosebenza endaweni ethile. Yabo, asiyithatheli thina iy'nqumo because thina singabasebenzi but silawulwa e-office. So siyacela ukuthi uma ukuthi nawe ucela usizo noma udinga ukusizakala, sithinte kwi-email at podcast@muzi, noma ake sivele senze kube simple, vele ubhale lapha ku-Facebook uJabulile Jule TV noma ku-TikTok Jabulile Jule TV. Ungabingeleli, vele uhlale udabeni ukuze ukwazi ukuthi into osuke uyithumelela sizosheshe sifunde. Ake ngigoqe, ngiyacela abantu beqhubeke bebukela uJabulile Jule. Kuningi okuhle, kuningi iy'ndaba osaniphathele zona. Bye bye.